Uyavalwa umhlangano namhlanje. Amen. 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 Umgido wani bonke kusasa inkosi inibusise. Amen. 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 Cela ningiphelezele ngomhla ka-29 no-30 November ngiya eNyokeni. Amen. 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 Phathe imvunulo inkosi inibusise. Amen. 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 Ephuma umhlangano ngolesibili weGoli ethemba lethu inkosi inibusise. Amen. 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 Ngiyabingelela abantwana benkosi enkulu yakithi ebuhleni bamaNazaretha. Ngizocela umfundisi intombela waseduma besabe uba angihole ngomthandazo wesabathi inkosi inibusise. Isandulelo sesihlabelelo somthandazo wesabatha. In the Bankulu. Isihlabelelo sekumbuzo yezizukulwane. Sekumbuzo yokuzila. Inkumbuzo kaNkulunkulu. Anotyahuwa manazaretha. Bandla lenkosi masikuqe sithandaze amen. Amen. Ngiyaphinda ngiyanibingelela abantwana bakaNkulunkulu. Amen. Ngibona abantwana bakaNkulunkulu lento yenu ikhula ngamandla. Ikhulisa kumfulu ngenisa. Ibikhula la kweleyo kithi izwe eSouth Africa isize yakapakele ebazwini ngaphandle manje. Ngiyocela ke nina amaNazaretha njengoba senibona lento isikapakele nasemazweni ngaphandle. Ubani nikwazi ukuyiphatha. Amen. Nikwazi futhi ukuphathana nina ninodwa. Kuze laba abantu abezayo bathi mabefika lapha babona iyona into beyibona uShembe bambona abanye abantu belele emaphushini. Amen. Uyabona nje ngonyaka odlule
ngike ngathuma abefundisi bekuwumkhwanazi waseGoli, umfundisi uNzama nomfundisi uNdebele. Bekade bengifuna abaseZimbabwe. Okweni sisazohamba nani? Lungisana ama-passport. Amen. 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 Kade bengifuna ababishop bakhona eZimbabwe. Nganitshela kodwa sise Cape Town ngathi mina uyabona nje wasila eCape. Sekhaya lasekho. Sibheke phezulu ekhaya. Amen. iAfrika ifuna unyazi lezulu. Amen. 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 Awuhe. Ngabe ke sengithumela ke labefutha nje ngibasho eZimbabwe. Ushebwe ifikele endaweni engakaza nyathele kuyona. Amen. Lapha khona impopho kuthiwa iVictoria Falls. Ngelinye ilanga abantu balelalizwe. Bathe bebheka kule mpopho babona kukhona ifoto, amanzi akhe ifoto kamkhulu wami inyanga izulu. Amen. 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 Base bexakeka ngoba lela foto babengalazi, base kuza kwabanye. Bakhona bawaziyo lo mlando uBnazaretha abathi hayi inkosi yamaNazaretha yesithathu le inyanga izulu. Amen. Lapha kuthiwa kuneyimangaliso ezenziwa woshembe kulela lizwe bengaze bafike nodwa bayasebenza kulela lizwe. Ingakho sesifunekala kulela lizwe. Base becela ke ukuthi manje ngifike khona. Ase ngithuma befundisi. Jabulani ke maNazaretha ngoba lento yini yaphambili ayimile. Amen. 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 Thuthuka thuthuka
inkosi izinibusise. Amen. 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 Lento yeni maNazaretha siyaziwa umhlaba wonke. Sekusele kuthina nje ukuthi siyiphathe kahle. Bakathi mabefika labantu bafice isiqhwebhana. Iyaziwa lento. Ayikho futhi into engaphezulu kwale emhlabeni. Sithe sisabheka lapho ke eZimbabwe. Kwase kufika umbhishophi onebandla lakhe waseLesotho. Uthi lo mbhishophi kade ehambe efuna ushembe engamtholi. Uthi wafika seSwazini kwathiwa ukuthi akulukhuni ukuthola ushembe. Uyafika kodwa ngeyibonakaliso kuwe. Kodwa kulukhuni ukuthi ufike kuyena. Into yayijatshulwa lo mbhishophi esengibona into abazwe. Uthi baba sekunesikhathi ngikufuna abakithi bangithume ukuthi angithathe lonke leli bandla lami ngililethe kuwe. Ngoba phela thina sizoyigwinya inkonzo ngoba le yethu babethi mama iyona ehlula inkonzo. Amen. Sizogwinya wonke amabathi azophelela la. Amen. Amen. Ashile. Nakhona ke Lesotho izolo ayinini izolo lokho. Sekuyalo bangifuna eLesotho. Thothi akulula angikhanget. Angitholakali kalula. Kodwa ngi-available. Sebethi abaseLesotho ngisho inkosi yakhona mina ngihambela amakhosi. Amen. Eswazini ngifike ngihambela inkosi. Ingonyama yakhona umshweshwe bengilungisele yonke into eLesotho. Bize yalungisa ngisho imoto zamaphoyisa khona azosiphelezela. Yalungisa ne-stadium esobambela kuyona inkonzo. Amen. Lento yeni inkulu maNazaretha ifuna niyiphathe kahle. Amen. Amen. Benethemba lokuthi ngizofika base bebatshela befundise ngangibathumela ngangithuma abantu abaningi ke kule game ngangithume ibandla ukuthi bayobona lento abakhala kangaka ngayo lase lihamba leli bandla liya khona eLesotho malifika labanika le yakithi inkonzo yesabatha yaphuma inkonzo base bebanika nomgidi nabakhona kulela lizwe bawuthanda umgidi base bewujoyina ngoba yinhle into kaShembe. Amen. Lo buhle buyokoniwa yinina. Yinhle into yini. Ngishabelungu baphesheya bayayazi into yini. Yokoniwa yinina nje maningafuni ukulalela. Lokuphatheka. Umhlaba ke uyeza maNazaretha kuyancenga. Ungafiki umhlaba la sinhla kanhlaka awufike siyinto eyodwa siyibumba la simi njengebumba la simende. Amen. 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 Esengibonga ke nobuhle ngubona kulomuzi waseJudiya. Ithempeli livulekile manje noma lishisa ilanga. Kodwa ithempeli livulekile angizonibambezela nami zosheshisa kuba ngifuna nize niqhubekele phambi kwami. Amen.
ngingasho ngithi ngizosheshisa bawusulana ngathi kuvele kube khona ukusangana okufika kumuntu Amen. omunye ethe ligqokile iwashi athi anongibhekele iwashi wemdluli angayibhekeli yena futhi ubheka izanini esizweni
Siyabonga abantwana baNkulunkulu, inkosi zibe nani. Lana masihlangene lamaNazaretha sizolwa namadimoni. Sizolwa noSathane. uSathane ke ungena ngeindlela eziningi. Uyaba muhle. Abe into ecobezelayo kanti uzolinga abantu. Ngoba ngeke kanithole mayizoba uSathane abe neimpondo nombalekela. La ekhaya ke kuyasetshenzwa weManazaretha. Mawuyinazaretha oyifundisa wena ukukhuthala. Uyabona labantu laba ngizoke ngibongela abantu ade besilethela amanzi. Nomasipala wabo. Engathi inkosi ngababusisa. La ekhaya wafelwa phansi amathe. Angikhulume ngokwesikhwehlela namafinyila. Fanele ube neduku uma uphethwe umkhuhlane. Ngomako fela amathe phansi. La ekhaya umthetho wakhona uthi ayakulinda. Bese khula. Abe ngodonga oluyokuvimba ikhathi zogcina usufisa ukuba nabangcwele bese uyakhumbula lamathe sekuvimbile esewudonga futhi la ekhaya ubangwa umsindo awumemeza omunye umuntu kade eshikizwa umuntu uqala hayi kumemeza futhi khona into engifuna ukunitshela yona amaNazaretha. Angathi omunye umuntu makutshengisa indlela bese uthi wena angizile wena ngize kushembe. Uyabazi nabantu abathunywa ushembe ukuthi babheke umuzi bangakanani. Ubobonga umuntu mayekufaka endleleni. Ngoba ungaphuma endleleni uphumiswe lawo mazi wakho. Uthi awuzile kuyena uze kushembe. Kodwa uze esontweni. Kodwa ube ungekho. Anolalelana nihloniphane. Nalaba ke abahlale clean umuzi njalo ekseni bebutha amaphepha beshisa imigodi eciloti benza konke lokho ukuclean umuzi. Engathi uNkulunkulu ngaba nawo. Ngiyathanda ukupha bonke abantu izibusiso. Amen. Kepha ke isibusiso siyazi la kufanele siye khona. Ingasho mina ngithi inkosi inibusise ngisho kunina nonke kodwa uthola ukuthi ayikho neyodwa into oyenzile enhle la. Siyafika isibusiso soda sinamatheli kuwena ngoba wena ungcolile. La ekhaya amaNazaretha esikhathini esidlule ephakameni kuthiwa wawuthi mawufika nomyeni wakho ningabatholi abantwana senambe yonke indawo labantu abathi bazi izinto bekhothisa bechathisa benza yonke lento bese nifike egcineni bese kwakho alikho ikhona elingenalo iNazaretha bese uyalelwa womuntu akokuye kuphakameni esho umkhulu ilanga Nkosi sibili etha ubuye kuphakameni ngoba siyabona phela sihamba isikhathi abantwana abathuli bese umuntu ekuphakameni ehamba nomyeni wakhe othi efike kuphakameni bese bembika ke ababika abantu bese sondela uthi mayisondela anikwigeja ikhuba leli lezandla noma isikela yosika utshani asikutshananga nakwa wawushambe
engathi akakunakile usuke kunakile kodwa wena ungahluthuka sathi akunakile athi ukunakile ushembe ukhuluma nabakini Amen. manje mawucela ingane phela ushembe mawucela into kushembe uke emndenini wakho ayohlola njalo qala uthi wena ubhekile nomndeni wena uhamba kahle yini phambi komndeni bese fika lapha emndenini akhulume nokhokho bakho noma omkhulu bakho bese yayithola impendulo bese mhlawumbe mawukade ungenzi kahle bese besho omkhulu bakho bethu le ngane sincintsha abantwana ngoba isenze lutho ayisihloniphi kodwa sesizoyinika ngoba isize yaya kuwe shembe ayosiceba ushembe wokugcina Amen. ngisho nemndeni enephilayo nesethu elele uthule nomhlaba ithembele kulo shembe lo Amen. Amen. lo sebenza ke lo mama ke ngegeja mhlambe nesikela othi umkhulu mayisebuyile nempendulo emndenini wakhe ufuthi emnike shembe kusenze wazosiceba kuwe bese bizwa lo mama uthi anibizeni lo mama kodwa wafika ethi uzocela ingane ngamnika igeja akathi ukulisebenza bese bizwa ethi inkosi ikusise uhamba abantwana bakho usubathola ekhaya nalabantu ke abahlale beklina lana ngibafisela okuhle engathi babebuyela emakhaya bangabuyela kahle emakhaya zonke izinto zabo zande sikile mhlangano kaShembe eNazaretha eMthathu lo mhlangano esihlangane ngawo la unguyile emhlangano eMthathu ufunde lapho Exodus 23 verse 14 Imikhosi usutholile baba usungafuna Kathathu. uwani yebo baba Kathathu ngongiphinela umkhosi kathathu ungigcinela imikhosi ukuza kugcina umkhosi wesinkwa. hayi qedile baba kathathu ungigcinela imikhosi kathathu kusibusisa iyona ke lenhlangano esikuyo
engenye yenhlangano emhlangano emithathu lapho uShambethi sehlobe kathathu unyaka umunye bese uphinde ungifundela lana baba isihlabelelo 73 verse 3 no 4 usuke eshokona lokubuhle sibona namhlanje la akekho ongaboni ukuthi ngihlobile namhlanje kumhlopha amaqele uqala uxhoshwe imoto lapha ya uze ngapha ubone le inhle into kaShembe Masisithole baba uzosifunda nje ungasihlabeleli Awutholi 73 isihlabelelo verse 3 no 4 Isabela samaNazaretha idwala elihle lamaNazaretha idwala elihle lamaNazaretha idwala elihle lamaNazaretha owazikhethela lona uJehova ngokulithanda kwakhe ukulithanda kwakhe useze wahloba ngabo kathathu lobu Nazaretha phambi kwamazulu onke umnyaka umunye ngiyabonga baba amen seze wahloba kathathu Ukwesithathu lokho uhlobile ngoJanuary wahloba ngoJuly usehle ngokwesithathu manje phambi kwamazulu onke unyaka umunye Nthandiwe maNazaretha oyibongela amawawa wathandwa wakhethwa waba kuleli bandla Obeke usuyifundisa wena indlela Uyabona ma usukhethiwe waba kuleli bandla ungabi nabangani Uyabona la umngane wakho uma uyinhlayisuthi akuwe umngane inhlayisuthi uthi sawubona inhlayisuthi uqedile mawusho njalo hayi sawubona umngane yakho yisuthi makuba nomngane uzolahleka amen Fiyubo January entabeni lemhlangano le akhuluma ngayo uShembe uJuly ebuhlini ebese kuba uOctober lapha endlini yaseJudiya amen Ngiyacela ngibonga nobuhle bomhlangano ungena namhlanje sisemaphethelweni akaze ngizwe ekhalwa Ngibonge nabo bonke abantu bala eJudiya ngokuthi basinwebele ithempeli Nalaba abomama bamadokodo lapha bavume Enhliziyo yabo ivume ukuthi amadokodo abasuswe ngoba umuntu uma ezosusa idokodo lakhe ukathethe Kanti hayi ngoba lisuswa uthi lisuselwa kusuke kulungiselwa yena. Amen. Nani nina hoyebantu bonke ngoba phela la siya khona masi sesiqede zonke izinto siye emzini wasebuhlini. Amen. Ngiyazama maNazaretha ukunakhela ukuthi ngoba nani niyangakhela. Kumbi kabi wena uhlele endlini engavuzi umntana wakho ulele eminyango kuyavuza
ngizama ngawo wonke amandla ukuthi ngifeze isiprofeto esaprofetwa umkhulu inyanga yezulu wathi lo umuzi ufuna ube yimini isithi ngiyazama ngilekelele impela Amen. Amen. ngizama ukuthi nihlale kahle mawuhambe nokhiye ukhiye endlini ngoba kuyenzeka sibe la kuyenzeka sisabathele ezantsi kuyenzeka sisabathele kude kubhlungu umuntu ezizokhala ngemvunulo yakhe ngoba phela nina nihlala koseyini uselivela uphenye nje mina ngifisa ukuthi nihlale entweni wazathi bawuhambe waya le phezulu emzini omusha ebuhleni ozubuye ukhiyeke nje wathi ukhiyile kodwa phela ke angilekelelwe Amen. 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 sengeke ngabona la ebuhleni ngihlale kakhulu ebuhleni okwena ukuyiphatha kahle ngoba abantu nomhlaba wonke usubonile ukuthi nansi indlela yokuphileni sekufuna ke nina ke mabefika abantu nibamukele ngesandla ezifudumele ezimhlophe Amen. nibe inhliziyo nye nabo Amen. angathi umuntu mayefika ebuza bese umthatha ngolaka futhi mangabe kwesinsikhathi na uma usuka ngakini uye esabathini fanele abantu bakuphathisa iminikelo bengewona amanazareti bathi nathi osifika usibekele uyosho nje ukuthi sikhona siyaphila mangathi abantu babebona wena usuphethe into zakho uye esontweni bathi mangabe izulu liyongena awusongena sonke makungena lo ngoba isibuke sihle ngakini ungafuni ukuba muhle la esontweni kanti ngakina umuhle kwasiyabafuna phela abantu ngoba phela ubaba mkhulu uthi ubaba mkhulu kuma etshela amadodana akhe izingane zakhe nebandla lamaNazaretha ngalesi sikhathi uthi nize ningawufaka ukhonkolo phezu kwendlu yami yogcina ifuna ukumila ngumboza umhlaba namhlanje ngiyabona umboza umhlaba Amen. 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 bese ke nikholwa ngeqiniso ukholwa ngabe okuphoqiwe kube ukuvuma kwenhliziyo ungabi futhi ukuzenzisa ungabi futhi ukuzenzisa Amen. Amen. mina amanazareti angeke ngiphathe kabi mase ngibona ningezwani nibanga ikhundla nibanga amasekhethe mina ngithanda kube khona ukuthula ebandleni nithandane nihloniphane nikwazi nokubekezelelana futhi aNazaretha anifikanga nezikhundla la ekhaya ungayibanga into ongafikanga nayo yabona mawugcotshiwe kwathiwa umshumayeli kwathiwa umvangeli kwathiwa umfundisi akona okwakho lokho kaShembe wena umshumayeli kaShembe umfundisi kaShembe
umvangeli kaShemba khona okwakho ngoba uzothi uyafika ozalweni lakho ningakhona ukuthi mina ngumshumeli wami uzosibhedela la wena Ufunde lapho baba ufunde Efesu 4 verse 1 kuya 3 Uthola Efesu 4 verse 1 kuya 3 Ngakho mina siboshwa enkosini Ngakho mina siboshwa enkosini yancenga ukuba nihambe ngokufanele Yancenga kuba nihambe ngokufanele ukubizwa enabizwa ngako Ubizwa enabizwa ngako ngokuthobeka konke Ukuthobeka konke nobunene nobumnene nokubeka kade nokubekezelana ngothando nikhuthalele ukugcina ukamoya ngesibopho sokuthula Ngifisa leyo nto ke mina amaNazaretha njengoba ngiphambi kwenu angizili ukuzonishumayeza kodwa ngizonibonisa ukuthi indlela enokuphila yipi nize ningayibangi into eningafikanga nayo la ekhaya kepha into efanele la ukuthandana nibe munye nibekezelana nithobelane nihloniphane ngezikhathi zonke uphinde ufunde la kulo Petro uqala 3 verse 8 no 9 Abantwana bakaNkulunkulu baya abantwana uNkulunkulu baya ayathandana
usuyitholile baba ungayifunda. ngokuba kade beni hlobisa kanjalo Hayi baba ufunda Petro Petro ukuqala oqala isehluko sesithathu ivesi lesithathu u8 no9. 8 no 9 Okugcina manibe inhliziyonye okokuqina manibe inhliziyonye nonke nihawukelane nithandane kuwabazalwane nibe nobubele nokuthobelana ningaphindisi okubi ngokubi ngokuthuka kepha kakhulu manibusise ukuba nabizelwa lokho ukuba nidle ifa lokubusiswa. Ngiyabonga baba inkosi ibusise. Manazarene nize ningavumi usathana angene phakathi kwenu. Futhi ningakhohlwa ukuthi la ukhona khona ubungcwele no sathane usuke khona. Suke zofuna labo abalule ekholweni kwabo ezobalinga. Into efanele ningayikhohlwa usuku owafika ngalo la ukuthi njoba wofika la ekhaya wawulethwe yini. Ngoba umuntu uneda sindu ushemba msindise bese ekhohlwa. Eseduma nabangani. La ekhaya abantu babizwa ngeindlela ezihlukahlukene. Ungavumi futhi uma uncizwa ngelinye ilanga la. Ethi umuntu uphamisa izathu inkosi ngekhetha inkosi cha akube ukuvuma kwenhliziyo. Ngomtshela umuntu ukuthi cha ngisewumlandela akakavumi ngikhethe inkosi ngizoyikhetha kodwa yona. Ngoba ma uphushwa umuntu uzohlupha kusasa. La ekhaya abantu babizwa ngeindlela ezihlukahlukene. Omunye ugula okuhlula odokotela. Lenyanga. Bese buya ke eza la ekhaya ngoba la ekhaya khona ukuphila. Amen. Kwesinye isikhathi angafiki nakulayini. Athi mayijika lapha ebhadweni khanga khona. Azizwe amathambo eqaqeka. Nobuhlungu ade bumphethe kuphela. Athe fika mina bese zobonga ukuthi baba ngiyabonga ngifike la. Ngigula kodwa ngithe mangene emasangweni wasekuphela konke ukugula. Omunye uthunywa bakubo ukuthi ahamba osikhonzela. Usicelele intethelele ubatshele oshembe ukuthi la sikhona sihleli kabi. Kodwa ke ngoba la ushembe izule lakhe ushembe izule lakhe. Amen. Nabalahlwayo abakhe ushembe. Kunosuku ekuthiwa yisabatha la esicishwa khona ihogo bese lawo bantu bephuma esogwini. Bathola ukuphumula. Wothi manje phela isabatha babuyele. Manje omunye usuwathuna bakuthi cha emzukulu sisize. Siyafa la sikhona. Mini nobusuku siphumula ngesabatha hamba osinikela kushembe. Asikhulula sithethelele singenise ezulwini lakhe. Ngiyengixakekeke wena umuntu kathi uzothi uthunywa bakini la. Uyabonakala ngesisikhathi usuyisitha noshembe. Iqala ukuthi laba babekuthumile ukuthi uzoba khonzela usukubashiye usuyisitha sika Shembe.
ungayibambi imhlangano yasebumnyameni. Umhlangano la ekhaya uyacelwa. Sazi ukuthi ninomhlangano. Ungayihambi futhi indlela yobumnyama. Ngoba kade yabo kade ninomhlangano wenu ebusuku ebumnyameni. Awupheleli kunina kuphela. Nathi manifika kuthina sike nike nicebe nina ngoba nitshela ukuthi ngathi siniyabonakala ukuthi besebumnyameni. Ungifundela lapho Jobe 5. Akufuneki ukuhlanipha kakhulu leli bandla. Nejubana alifuna kuyali leli bandla. Ufuna uhambe ibanga olikalelwe. Yetugai usini uyifunde wakusithulini. Uyachitha amacebo anobuqili ukuze izandla zabo singabe nakufeza umgomo wabo. Uyabamba abahlakaniphileyo ebuqilini babo. Isiluleko
so isigwego siyachithwa ngokuphuthuma emini bahlangana nobumnyama bephuthaza emini bempuphutha emini njengasebusuku. Ngiyabonga baba kusibusisa. Awenza imihlangano yasebumnyameni besabona nasemini sikhaya siyakhanya sekusemini babona ngathi bayabonakala. Mina ngiyakwazi ukubona umuntu esiphongweni ongangifuni kodwa ngeke ngimtshele. Abanye bengangifuni mina ngihleka kakhulu naye ngoba ngifuni isitha singibone ngiyisitha saso. Mina noma ngaba isitha sakho kodwa mina ngimele la ukutshengisa ukuthi sihlangene ngani. Amen. Babe khona sasinabo eqaleni babehlakaniphe kakhulu. Babekwazi ukuphuma emva kwababa wami uThingo. Beyenza imihlangano obumnyama. Silendi kaShembe ngeke uyilawule. Indlela zakhe zaziwa uwe nje usizozazi nawe. Ushembe uyamnika ke umuntu intambo ento bayihenge. Ngalahlwa umuntu ephila kodwa uyilahla yena. Abaningi sasinabo la. Namhlanje bafisa ukubuya. Ngoba gibela isitimela esironke. Basiyeka lesi sikabhombela. Kesihamba namhlanje. Amen. Uyazini lento yenza ukuthi bagibela isitimela esironke. Bayibuka lento kabhombela ngamehlo asemhlabeni. Base beyibona hayi bangayilawula bayiphathe. Lento ayiphathwa noma ubani noma kanjani. Amen. Wayethu baba ongizalayo. Cha nami ngimile la. Ngisalinde obaba ukuthi banginike ukuthi ubani oyoba semva kwami. Kwaseqhamuka mina. Amen. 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 Angeke uyiphathe noma kanjani lento. Ibahlulile abaningi. Lento njengomfula yabona lento. Ifica uvale ngaphambili ijike igudle intaba iphume emva kwakho. Obheka ngoba ngesinye isikhathi ababelwa nami. Bewuhulumeni. Kodwa mase ngimela ababonda bakhahlela isidindi. Babuya bazocela kumina ibusiso. Laba mase bezocela ibusiso ngathi asikaze sithusane nawo. Unjalo ke ukulahlwa eNazaretha. Umuntu uyalahlwa ekhona phakathi kwethu. Ukulahlwa kulula
kanti kulukhona ukuthola indlela kaShembe. Uyabona uma usafuna uShembe uyahamba. Umfuna. Ungamtholi. La usumthola khona uma usulahla kodwa hayi iminute ungaphandle amasanga sebuhlini. Nawe ukuyibone. Uthi sengilahliwe. Usufuna noma ubani ongaqhamuka kutakule. Azocela intethelelo la onyazini. Ngoba phela intethelelo yikimina. Amen. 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 Uyabona nawe nisuke nihlangene nabo ngokwenza izinto zasebumnyameni. Ake umiswe esontweni. Abafuni nokuma nawe. Awuthi uyasondela kubona bathi hayi suka bazosibona sinawe. Manje ukungana kufunakala esontweni. Ubalekela na umuntu ukade umthembile uthi umngane wakho. Akekho umngane esontweni. Amen. Ngiyacela ukuthi nixwaye indlela yababi. Nikhumbule ukuthi masila sizokwenzani. Amen. Uma sila basuke sobhala amagama ethu encwadini yokuphila. Amen. Amen. Sizonxusa uShembe ukuba sikhumbule insukwini zethu zokugcina. Sizocela nendlela esiyohamba ngayo uma amagama ethu esebizwa. Senze ukuthi imphefumulo ethu ithole indawo kwelizayo. Sengiphethe amaNazaretha. Habe kumnandi ukubona abantwana baNkulunkulu bethandana bemoya munye. Amen. Mina ngangibona ngithandana amaNazaretha ngike ngithobeke ngaphakathi enhlizweni. Ngizwe ngithokozile ngani. Ayikho into ebuhlungu njengokuthi amacala afika njalo alethwa kumina ngiyona manje mina. Manje mawulethi icala lami nosuku ufuna ngithini? Mawusulethi icala kumina ngithi mina wena obhedayo ngathini? Sengizokusho njalo manje nawe walethi icala nje ngizobele ngithi wena obhedayo. Amen. Amen. Othi mawuthi uphuma ngesango bese ithi hayi imbizeni. Ufuna ukuhlola inhliziyo yakho. Sithi hayi bengidlala onalo icala. Ngifuna ukubona ukuthi ubuso bakho uyasimaya yini. Amen. Wajabula ngabonto. Hamba olanda lo wade uthi uzomceba la. Ngizwe kahle. Manazaretha makhona uthando ebandleni. Ayikho into ehlula uthando. Uthando luyo yonke into ekhona. Amen. Yabona la khona uthando nokuthula kukhona. Amen. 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 Nkosi busiseni kuzwini. Amen. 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 Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sama-84 sizocela umvangeli uMadlopha wasezibindlela sola sihlabela inkosi imbusisi. Amen. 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 Nkosi busipha ngabangcwele. Nkosi yamakhosi yinhle kangaka inkosi
umuhle wena kwethu umuhle wena Kristu usukuma Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu okhokho bethu. uNkulunkulu amakhosi nezizwe zonke. Shembo ngcwele. Thetheli izuni. Baba mkhulu naba abantwana bakho phambi kwakho. Bevela umakhaya ngamakhaya emagumbini noma nomhlaba. Beze nayo yonke inhlobo wesiza. Abanalo ithemba ngaphandle kwakho. Bazocela baqoqele zonke ingabanazo. Bakhanyisele nezindlela zabo. Benze baphumelele ezifisweni zabo. Siphe inhlanhla size nezibusiso. Bese wethisela imali yakho phezulu kwethu. Senze sibe munye njengebumba lasimenza. Senze sihloniphane sithanda ngezikhathi zonke. Siqedele uphofu emzini yethu. Senze singathi singeswili. Khumbule intombi zentethelelo. Feza amaphuphazo. Bese upha amandla laba afuna ukulobola ubusinizwe isibalobole bagana. Noma kodwa abangabathola abantwana emzini bamukelisa. Nabafuna umsebenzi bayithola. Bese kuthi abahweba ngemfuyo yeze imfuyo yabizana neyani. Nabalime isivuno sabo siphinda phindeke. Nabasembonini ozokuthitha bese umsebenzi wakho bawuphathe ngokuhloniphana ngokukholwa. Bese upha abafundi ingqondo ezikhaliphile. Benze baphumelele ezifundweni zabo. Wenze nezo siphila kulona libe nokuthula libuseke manje naphakade. Amen. Mashala kwangengkhubeka ndothena kashela amampondo. Iwasuzisa ngwenathi awatheleta abankolo. Abakhona ukuphinda ngathi inkosi ivula ivala inkundla ngonyana matsho umtelebhelo. Akhipha amampondo azamnyathalisa aqala inselelo ayivuma. Kwashikisha ufuthi incanca bethi inkwahla. Ajokela abantu baphaka phezulu. Odla kwamehlo kuzidla kuyishiya. Owahla ngomphotho wentanga ngomhlophe. Wahlele ehlathini ngaphesheya kwekhena lehliziyo yamnene. Langafana moto. Ayizokufana zamfazi. Ngomafumela umkhezela ihuno. Wengholela ngumlomo ngathithima ngam. Wakukela amankonyana solo gwena umjaphisa omkhulu ejibhejile. Ayinde echala lokuxhapika ngomnazana etamba. Itshela siba icele kokho abaklina unsimbi zadela ukuqhoma. Zakhetha ukuyithulela. Zaze sabe ukubanga nenkosi umsindo. Ayiphumlela sikhopha icese etaba engcwele. Awuthela usile ngehla umuze ebuhleni. Umcunguzela amafumu kamabili esimence.
kangu ngolo bakashengula nengcakazana ayashaya basathi yami bagabeza bachitha bagabeza anqoba beshane ngohlongohlo ececela thakane kuyigcobhoza zibene ntolo umntu ababekha khona ngoBishop babengakaze babona uBishop ekheleme igama umsilozi bakamafunda kalami enkangala kaThixo ziphendula ihlazo logolela injongo semawulanga umkhosi ngazivela hle ngokhalipha awukhethi nazo zakuphakulwa ngoba uphakula lolo zolo lomculo wetshoteni euniversity of Durban nevele ashamanqaka amaphupha engqofeni kude muva kude phambili incwaba siyangena holi sicothoza yayiphahle nazinyoni sofudukom abanembuzo ngabalikhukhumbe njengenkanankana uphendulela uRamlani inxusa lisendiya ohlebe phansi ngababili amadolo ngoba uphethe likhona incwembe yasezulwini njengobani obengalibala emthithimbili yoThixo eselapho lento zonke osine ngamazwi aqaphuza ngeke asinkungu samka sonke icuthwaneni wakhona umfundisi uZulu okhoze kangabo thiqothu ubuthonga ehalela umphehlo wamagama asekhambeleni inkosi ekhanga ngempala njengafefane naseVoti Plaza yaphandla abantu bathetheza yathukiza sizaqileke ngakhona amehlo yabuye sithathela sizoba ngenhlanhla kubona ushambeni wayikhona uthukela zonke lezinto ezenkosi inkoma amaphuphe kofa bathalazo othalazi lamahlango amahlomoya benendlela ukutshela hip hop omakhona hip hop si hawu bayakubaba sabezwe nabaseswini bahalalisa okagamela ukuhlaza noJudiya lungasafusa emcebo bathebehlengo mama begomoshela ushembeshe ngoba bo zendi intabo nabakanyoka balulokukhala kwasuthi hitshela sehlule imbiza ethu ngamadoda ahlulekana kuyivala asukuma hlala edlala umadoda sengebhene dekhomba mncocwa ubona phezulu njengempewu sathula saququbala isiququba depsa sezulwini yabuka kakhulu ngokosam yathethe ngqamla ngaphezulu kwentaba yepheza isiyoshumaza ngekubonanga umlethi kanokuthula lo nyathelo kwela kamntuba kasomkhele ephula abantwana bakacuhele embizeni zasezibulasa izise nganye namaqhawazela wathama lesigcake umhuqa wengonyethalami ubaphokesazo hobo ngathi nabangcolo asakhilethu mangayi mkhuba aphoseka ekudleni kamadlasela amazenyalazi enalela umgahlelo singanye umqhuqumbelo bathi bayekhatha umlomo babona ngekhanga umuntu lo ngekhanga silwana lo ngekhanga amakhosi akayishaka singabade unobangela abantu uphumula thamsanqa behlela umama kamdlala wase esakhala wayithulisa sagobhoza saze zoma edlalisa nusilodo baba sekwakeni bemkhombe eduze umfana wajuba likanoma oshuba guqe ngaphansi kwezimithiyo mkityazo abasizi kuze kwavela namababa umqiqo bashoma engathothi ekutholeni engasabongela kwale nkosi othongosane indodana olahleko yabusigodla iBhayibheli ekuyena sebuhleni lesuka kwabheka usulo ihamba isonto imqalana emqadla lami lona uzawena indida mbala ebingafanele umfundisi nambishophi naphapha owalimbeka abuza amazasala mbabaza owalimpolo zamadwala eziqhoqho amazasala ngelo kancane okuyena udumo banyakaza nesinedolo emlindweni qubu osikamamizelo kwamanqandela amakhethela ebukana zibophinya ndaba novuka emakhanga njengobusele breakfast obhayiswa zimeshe wasala usujame ngasethuba ndaba sakhona sikhuluma singathethi mlandaba ziyakhulekana zonkomo ziko zomkhahlo kaZulu kwangasakhulekana nalutho olungane kokusizitendela umhlaba uzujengogwayo wakhala ngankoko ubungashe kwaphindakana wathithile izandla nomntwana kwaminya amanzi olule sokuphosa wasalukuza isithambo kamabili amagusha ekhonga ingelozi kaBhombela shikile imhlane kaphakade lofulathela basecibini ibalele esekhathazwe ngabamhlathi oThixo wayithetha izinto abebona ngenqotho wayifaka phuma nomthetho omncane wasitshela uBishop umnqaye bathi uyasikaza uyosala abantwana abasikazayo ethele kule hip emcabango wayinqoba waqhumuka uzijiba sathuma esikamamizela enhlokomo onyazihlabana ngafushana zoso inkosi evimbe ngezomgqwabagqwaba yaphetha ngezomqungu zonke sozakumbona ushebe uyavala umhlangano namhlanje Amen. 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 umgido abantu bonke kusasa inkosi inibusise Amen. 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 cela ningiphelezele ngomhla ka-29 no-30 November ngiya enyokeni Amen. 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 phathe imvunulo inkosi inibusise Amen. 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 yaphuma umhlangano ngolesibili weGoli ethemba lethu inkosi inibusise Amen. Amen. Amen.
Njengoba usuvaliwe umhlangano ngiyanicela ubaba mkhulu, umkhulu ilanga, umkhulu inyanga yezulu, ubaba uThingola Makhosana ukubani uma senibuyele emakhaya banivikele, baniphelezele, banivikele ingozi zemgwaqo nofika emakhaya niphephile. Amen. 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 Bese bephinda benimukelisa konke nikufisayo manje Nkosi nibusise. Amen. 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 Inkosi nibusise. Amen. Amen. In the Bankulu.